Emagumbini amanomhlaba ngiyanibingelela sanibonana uDlamini lo oseMpumalanga, Mthandazi. Mbukelo khona ekhaya. Impilo ukuze ihambe kahle, impilo iyafunwa mbukelo khona ekhaya. Impilo ifunwa njengenkomo elahlekile. Mbukelo khona ekhaya. Impilo iyafunwa, impilo futhi iyacondiswa. Uyibuze hayibo imali kimi ayihlali. Bantu behlisa kimi abadlali. Banesimame kimi abadlali. Angithola umsebenzi. Angikhona ukwakha umuzi. Angikhona ukwakha nje indlu yami yokulala ekhaya. Kwenzakaleni? Impilo mbukelo khona ekhaya iyafunwa. Impilo futhi iyalungiswa. Kuyenzeka ukuthi mhlawumbe unamathunzi amnyama emzimbeni, but le mathunzi amnyama awuzalwanga nawo. Unemoya emibi uyithole sowuzaliwe sokuphila emhlabeni. Kuneyifungo onazo wena, ofungelwe zona ngabantu ungabenzanga lutho. Bathi yazi lo mzwe ngathi ungahlupheka. Ngathi ubani angahlala angabi nempilo eright. Ngathi ngenzeka kumina lokho. Ngike ngathi ngelamalanga mawucabanga kungenzakalani nje. Mhlawumbe athi uyahamba umuntu ayohlola mhlawumbe isihlobo sakho. Basifike kuthiwe, "Hey, umuntu onenhlanhla kakhulu la, ngumfowenu noma ngangidadewenu." Vele nami ngathi, "Eish, ngiphi plan engenza ukuthi inhlanhla le ibuye kumina ingayi kuye." So, lethiwa uhlale uzikline, uzilungise ngoba akusibo bonke abantu abakucabangela okuhle. Akusibo bonke abantu abakuthandako futhi. So, impilo yakho mbukelo khona ekhaya ilungise futhi uyilandelele futhi uyilungiselele. Phela ingozi yemoto njalo. Uyaboshwa njalo. Umuntu olala kayi-1 usekushiyile. Ikhona into oyimbathisiwe, ikhona into ela kuwe. Lo muntu bayakubhenga emehle enyama ekujabulela akuthande ayifise ngabe uphena impilo yakho inguna phakade. But mase nihlangene ayibese ziyashintsha izinto. Ngoba ziningi embi esiminyiswa zona ngabathakathi. Esifaka zona yini amadimoni. Njengoba siphila emhlabeni, siphila emhlabeni ongcolile mbukelo khona ekhaya. Izinto ezahlukahlukene. So mbukelo khona ekhaya, impilo iyalungiswa, impilo wayibukelele. Uyayibuke nje ukuthi mayibukela ini inkomo. Impilo ayibukelelwa njengomuntu mabukela ini inkomo mayigula ngoba inkomo usuke azoyidla, impilo ayidliwa. Kulula kubusisa Dlamini lo oseMpumalanga. Ngiyoposa manje into ziya eCape Town mbukelo khona ekhaya lezi. Lezi ziya kuphi? Ziya ePitoli. Bawuchela imizi yabo, boshunqisa emizini yabo, bozigeza, bakwazi umsebenzi ekhaya kube nokuthula bakwazi ukulala kahle, kusuka imoya emibi mbukelo khona ekhaya. Mina ngiyakuthanda kakhulu umsebenzi wokulapha. Umsebenzi wami ngiyawuthanda. Okunye nokunye kuzongilandela, imali nenhlanhla kuzongilandela. But umsebenzi wami ngiyawuthanda mbukelo khona ekhaya. Nkosi nibusise uDlamini lo oseMpumalanga. Ufuna ukuhlola online video call, isithole mbukelo khona ekhaya. R200 hlola video call ka-WhatsApp. Ngiyakupostela ibasho zakho zefika kuwe, udinga imithi ethize, ngiyakupostela. But okunye ngidinga uze kimi straight eMpumalanga uzokwazi ngikusize. Inkosi kubusise, inkosi ikhanyisele.